Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Ubhalile uthi ke yena uphuphe umuntu ongasekho eshonini. Usho uphupha umuntu ade washona kodwa eshonini. Ngabe lokho kusho ukuthini? Ngicela ube nesiqiniseko sokuthi usubscribe ukuze noma ngabe nini unombuzo sikwenzele yakhe video. Umuntu okade washona umphupho ushonile kube ukuthi lowo muntu okungenzeka ukuthi wathwetshulwa njengoba usomphuha bekuyima ekuthola ukuphumula okungenzeka futhi ukuthi khona abagangayo noma abaganga ngaye kodwa bekuyima ekuthola ukuphumula. Uma unombuzo ungabuza ku comment ngizokwenzela nawe yakhe video. Uyakwazi ukunginboxa ucele inamba ka WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekseni.